ngoba indaba kaShembe ilikhuni ube ulahlwe ukhona esintwini. Baningi nje abakhona esintwini kodwa abangazi ukuthi balahliwe. Kodwa ngaba ngimele ukubasiza. Ngiyacela uNkulunkulu abusise bonke abantu abaphezulu kwalendaba. Niyazi ukuthi isitha somuntu noma isitha sekholwa uyena uqobo lwakhe. INkosi ubusise alo Nazaretha utoze litazao Ngiyabonga uNkulunkulu Nkosi zizimbusise. Ngiyabona leba ngishabela lesitabelelo. Ukhona izinto ezingangiphethe kahle.
phakathi kwenu makholo. Ngiyakho ngiqala nginiphi isibusiso bese ngiza akubanga lula ukuthi kuziwe kulendaba. Kuze le ndaba itholakala akubanga lula. Le ndaba yatholakala kwase kufika isikhathi sokuthi uphume umhlangano ebuhleni. Khona imhlangano ke engalovi. Lathi uShembe usehlobe kathathu ngayo unyaka umunye. Ayilovi ke lo mhlangano. Kwakufanele nakumkhulu wami inyanga yezulu. Safika isikhathi umkhulu omdala ilanga esekhotheme safika isikhathi ukuthi uJanuary ayiphumi izitsha. Kwaze kwa iNkosi yamaqadi khona eyoshti. Awuphuma umhlangano babomncane. Nakuthina ke sathi yazimazisa kodwa sasifisa ukukhipha sathi yazimazisa sabona kuzoxabana abantu ebuhleni. Sase sukhipha umhlangano. Kodwa ukukhipha kwethu sasiya eNtabeni ebangwayo. Kodwa eqaleni sasingayibangena umuntu wakweyenyanga yezulu ihamba yodwa. Nasuka nina abaphathi kwenu khona amaphiciphici. Nahamba lohlangana namaphiciphici. Kwagcina sekunje. Kodwa phela ngiyabonga uphiciphici beni ngoba nasiphumelelisa ngoba sikule ntaba nje ngani. Ngiyaba sikho la. Futhi nale ntaba le phesheya isincane kunathi. Wasuphuma ke umhlangano. Sikadiwe ngathi siyigebengu. Ephethe inhlohle ezinkulu zezibhamu bekade thina. Ngoba engathi thina sinochuku. Kanti sinalo uchuku singamakholo. Bakhona ke abanochuku phakathi kwenu. Akufuneki ke la esontweni uhlaniphe uzuzwe ingqondo yakho. Ukuhlanipha kwakho nje kulimite. Ungahlaniphi uze udlule ingqondo yakho ngoba iyalona ibandla leyo nto. Sase sihamba ke. Ayiphoma kambe zami ukukhala isigubhu ukukhala imbubu bese kuba ngathi uhambe emoyeni. Nawo amaphoyisa lawa sikhathi lagcina sedansa. Ngoba imnandi into yenimana zalda yinhle futhi. Hayi sahamba. Kawukhipha umhlangano ngoba khona omama basebephethe itini bathi mangawupha umhlangano lokufa umuntu manje. Ngathi umuntu ayibona kuleli bandla. Hayi ngase ngithi uNdlovu akayishaya insimbi. Bayishaya yasha insimbi saphuma. Ngase ngibatshela ukuthi siyophumula la sokhathala khona. Futhi siyolala la kuyosho mina ukuthi asilale la. Futhi umhlangano sobambela la kuyosho khona mina ukuthi umhlangano awube la. Sahamba ke bantwana baNkulunkulu. Saphumula endaweni zokuphumula. Saqhubeka. Sasayobeka ehomisi. Sasezonke izinto zomhlangano waseNtabeni sizenzele ehomisi zaphelele ehomisi. Nayo ihomisi yaphenduka aba yintaba. Sase ngonyaka olandelayo sase futhi siqala sifika lesikhathi saphuma babe sinikile ke abanewethu labesibambisene nabo kulo Nazaretha khona ezinye inhlangothi ezikhona sibambisene nabo bamba okwabo nami ngibambe lo kodwa ngizothi sibambisene ngoba sibamba into efanayo. Hayi base besinika
ijupani saba bokugcina phezulu kwentaba. Masibang singabokugcina kwase kukhulumeka ukuthi ngonyaka ozayo sizoba bokuqala. Makufanele sibe bokuqala washintsha ukudla eplatini. Okusufikile phela unyaka ozayo lo kuthiwa sizoba bokuqala ngawo. Bashintsha basebeyibeka bona. Bangisefa. Baphinde bangibeka egcineni ngathi mina washa ngisayi lapho. Mina nginentaba yami engakhelwa yona. Usuphuma umhlangano wemzini waseBuhleni. Sawuphusha. Sisagadiwe nje nangaleso sikhathi futhi ngoba phela thina sasigadwa engathi thina sineyimpi kanti asazi sishaye umuntu. Saphumule homisi. Ekuwaningi ukuhlupheka kulo njengoba ngiphankwenu kuningi ukuhlupheka. Mangizala. Yelinye ilanga sicishe sangaphuma. Esehambe yedwa lo mbhemi lo owayephethe uhlelo lokuthi uwenza uhlelo lokamba kodwa elenza yedwa. Ethe siphuma ngo2, uthe siphuma ngo2. Noma ngo12 angisazi. Mina kangisona isiphuphu. Yeke ngikhipha abantu ngelanga ngibathose ngelanga. Ngoba kuba likhulu ukuthi sifike la siya khona. Ya basefikile usigaca amabhande. Kanti mina usigaca amabhande wangempela. Bathi hayi anisaphumi manje isikhathi sinishayile nisaphuma nje. Bathi mina hayi abatsha badakiwe. Kade bekhuluma nobani ngoba yimina engihola lo mhlangano. Ngathi ngase ngisho ngithi Ndlovu shaya insimbi. Abe befuna ukubona umsebenzi kaNkulunkulu waseyishaya insimbi uNdlovu. Sangena sakhuluma. Bathi bavimba saphuma. Angazi mase ngiphuma mhlambe ngisuke sengiyinto enjani ngoba ngabona bechela. Saphuma sahamba. Sathi mase umisalala. Isikhathi wena khona lapho kuthiwa kukhona abakhona phezulu kwentaba. Angisazi uluphi uhlangothi kodwa kwakhona abakhona phezulu kwentaba. Base beshoka abathandi bathi basuke ezibone ibulalana. Hayi bafakwa abanganye abantu besafa abantu. Ngithathe mina abantu ngibayise ekufeni. Awusahamba. Saphume homisi. Bakhona le moto enamanzi anukayo. Yabo le moto le kahulumeni enamanzi anukayo ukuthela abantu bodlame. Ibheki ukuthi siyaphi. Ngangilo ngiphusha ngobhoko nje. Njengomuntu ekhipha isele selendlini. Ithi yami ngifice sengila eduze kwayo bese iyaqhubeka. Kanti mayifika esigedleni sase sithi ukuphumula kancane. Sabe sesisuka. Abathanda impi engathanda ukukholwa bebecathi siyona. Ngathi nje kancane ngase ngijika ngishona phansi.
Siyofika la kude kwakhona la. Silokusibuzile khona umshumela ukuthi ucele wayibumbana. Wecele. Awu akusafikwa yini? Hayi. Sancenga. Awu sasafika la ekhaya. Sasibona isibusiso sasiphiwa baba omkhulu. Ngase ngithumela abantu ke sengifikile la ekhaya ngithumela bona abantu abafundisi kanti abazongibhekela la sizobeka khona umhlangano umhlangano le phesheya la sizoba khona nenkonzo eNtabeni ngikhomba la phesheya. Basa befundisi beze bezoyibheka le ndawo. Mabefika la ngime khona la ngime khona. Kwakunamatshe la. Awu rawundi azungeza lendle ngikuyona. Engazi ukuthi ayibeke ubani nini ayinesango lokungena. Mabeyizungeza lentaba inenyawo zehashi. Wase kubonakala ukuthi le ndawo leyifana nasebuhleni. Wasakhela ubhombela le ndawo. Waseyibeka ngoba konke ngokwakhe konke kwenziwa uye ekuqaleni. Wakwenza kwaphelela. Mina njengoba ngiphambi kwenu nje ngiphelele mina. Usafika la. La ngihleli khona nina nibe abantu abathenga lezi zinto lezi zokwakha. Kade angibeke ubhombela la. Ngifike khona eThempeli mina la. La ngime khona elidala engalazi lalezi ubani. Etshengisa njalo ubhombela uthando asithanda ngalo. Ongifundela baba lapho. Namhlanje sinentaba esingayibangi namuntu. Esingahlala nakuyona unyaka wonke nje makuthiwa siyathanda. Wena ufanele incwadi uNumeri 34 verse 1 no 2.
Usitholile baba ubayifunda. Numeri 34 verse 1 no 2. Jehova wakhuluma kuMose. uJehova wakhuluma kuMose wathi iyala abantwana bakaIsrayeli uthi kubo nxa nifika ezweni laseKhenani lokhu kuyizwe eliya kuba yifa lino izwe laseKhenani ngokwemikhawulo yalo njengoba sila sanikwa uJehova lelizwe. Phela thina masikhuluma ngoJehova sikhuluma ngobaba omkhulu. Sikhuluma ngomkhulu ilanga. Benyanga yezwe nobaba uThimo. Ibaba sinika lo mhlaba esikona namhlanje. Ukuthi kuyohamba isikhathi. Kube nengxushunqushu eNtabeni. Ngoba thina sibona beyingxushunqushu nayo indawo enginika wona abantu ababenengikhonzela kuyona. Ngoba impa sizwane nayo. Singamakholwa. Kodwa sefikile amakholwa anempi phakathi kwenu. Ngoba la khona ubungcwele nokulahlwa khona. La kuhle khona nobubi khona. Namhla ke sesinentaba eyaziwa ukuthi intaba yamaNazaretha aseBuhleni. Eyaziwa umhlaba wonke. Inawo nomthombo kaJakobo lo khona le phezulu. Ayikho into engekho ekhona le phezulu la. Kuphela kunina ke ukuziphatha. Ningayingcolisi le ndaba. Ningayenzi ungenziwa kule ndaba. Kunezinto engenziwa la eNtabeni. Emani izenza nizosikhatha noNkulunkulu. Mina ngiyalazi ke lelilanga nje. Lidala naseNtabeni lalikhona. Lalike lishise phezulu kwentaba inhlangakazi kube nje. Mhlawumbe engcono latshisela lapha ya. Ulani maselishisa uzujuluke ngisho inyawo. Manje la kunomoya. Siyabonga kubaba omkhulu ukusipha intaba enhle kanje. Asazi siyombonga ngani uBombela. Phela nje kunikela ngeinhliziyo sikholwe ngeqiniso. Waphakathi wethu khona abantu esihambayo nabo. Wayesho nobaba ongizala uthi abanye nginabo la kodwa inhliziyo zaba zikho la. Namanje basekhona abantu abanjalo. Abanye ngiyabazi. Yazi umuntu mayengakuthandi wenze njani abehleke eduze kwakho. Anathi asithele ngale bese kubeka kabi. Mina ke anginandaba ngafundisa uthando. Ubaba wethu ukuthethelana noma wayicela ngentethelelo nami nguthanda lo ngizonda. Ngoba lasizile ukuzozondana la.
Nginifundisa into eyodwa mina ukuthi akube khona uthando phakathi kwenu nibekezelelane bese nijika nina nizonda mina. Hayi nina nonke. Phela izambane elilodwa esakeni libonisa wonke amazambane. Intaba ke eNazaretha sayiphiwa sisekuhluphekini singasazi ukuthi somkhonzelaphi uNkulunkulu obaba mkhulu. uNkulunkulu omkhulu ilanga, uNkulunkulu omkhulu inyanga yezulu. uNkulunkulu obaba uthingo lamakhosana. Singasazi labo uNkulunkulu sobakhonzelaphi. Ngoba yayisinzima indaba yasentabeni. Awuthi uyafika ngelinye ilanga ufice khona izinkukhu. Nombani udlalela wenzama. Anoyivimbi zayo nimazizana. Anoyivimbi zayo nimazizana. Azifundele izintaba ngoba singafiki sekhona iziphumbulo zezinkukhu la. Iziphumbulo zezinkukhu ezigconywe inalithi. Uthe umunye umfana yena hayi ngabe nengayikhiphi inalithi ngayifaka ebhodweni. Thule ndaba. Asibangi namuntu. Kabana bayibangayo intaba. Awu intaba singa ngalongibangana nentaba. Asikholwe ngempela weManazaretha thina sila. Okubuhlungu eManazaretha. Enikwenzayo nina. Aninqeni ukudelela abantu. Hayi nonke khona leli dlanzana leli elithando ukuzenza amakholo lingona. Msana ukulwa nabantu nilwe ngami. Man postela abantu nifaka ifoto lami. Nidele bese nifaka ifoto lami. Anifangane zenitho banazo yini? Ngathi kunina ngithi ngiyanaka nibe abantu. Wayekeni ama social network anizange ningilalele. Nidelele undunankulu wesifundazwe. Anazi uthina naye nabefundisi necabinet yakhe sasesikhulume safika phi nabo ngoba bafika la. Sasesibatshela ke thina lokho kufanele sibatshele kona. Nina anikunyazonga umuntu uthi nambe nenzele izinto ozenza ukuthuka abantu niyabathuka. Mina nginifundisa inhlamba. Mangipha nginifundisa ukwazi ukuhlalelana nabantu, ukuhlala phakathi kwabantu. Kodwa niyaphuma ebantwini. Bese kuthiwa unyazi nabantu bonyazi. Hayi abantu bami ngibafundisa inhlamba. Angazi ukuthi inhlamba ifundwa kanjani. Mina ifoni nginayo. Kodwa kuba kwami nayo ifoni ngilalela ngithubele ekitchen la ngibhekelwa khona ukuthi ngicela ukudla ukuthiza. Ngihambisa umyalezo uzosiza mina indaba ombhedo. Neyise undunankulu wesifundazwe ubani kwathi igama lakhe? Shoni beyiswa yinina phela. Senathula manje. Unomusa Dube Ncube. Efikile kumina sakhuluma naye. Waze sinika lokho asine khona hayi lokho okubhala emaphepheni. Emveni kwalokho nina nithunywa umuntu seniyogibela phezulu kwabo. Kanti mina ngase ngibachazela ukuthi hayi ningaphinde nezinto engekho niyenzibe khona. Nina akangikwazi ukuthi nasenithunywe ubani lapho. Niyasuka lapho nodelela uzi. Lo muntu uncoba uhambo wabade belihamba bona.
uNkulunkulu wabo ngoba nawe uNkulunkulu wakho uthi ubathwale kahle wazi sebebuyile manje bevele bathwele kahle uthi ababonga zasizimthathe ekadala wani uyabona futhi mawuyikholwa ungambiza omunye umuntu ngeyiphekula yabona mawuyikholwa ufanga kwemhlophe naye ufanga kwemhlophe uthi umkhulu ozala babozala mina uthi bangcono laba bantu ababi yilabo abacashe lapha kwenu laba bantu baphuma batiqekeleleni kwathi noma sekhamba ubablonda bafika ubamkanyezi kumkhulu wathi umkhulu hambani yobeka ingane kamne wethu bahamba bephotini ekwameni bafika bambeka ubablonda nami nginifundisile ngile kuphakameni ngithi ngaphuma kujuni ngenisa uJuly masifike kuphameni ngifuna unitshengise ukuthi abantu babantu masifike kuphakameni safika sikuthatha kwahwalala siphameni kwaze wahwalala ngase ngizwa kuthiwa nanga umfowethu uvukile lapha usephumile lapha ngaphakathi uza la kuthina ngase ngimhlangabeza ngizama ukufundisa nini inhlonipho ngase ngimhlangabeza hayi ngokwesona ngumhlangabeza ngokomndeni ngoba sazi mhlasifa futhi so umndeni phela mawumunye kwabhombela ukuthi masifa zofa siyephi siyobafica ngenzeka siyobafica noma mhlawumbe kuba khona umngane kodwa sobe sibabona ngase ngiya kuyena sahlangana phakathi nomgwaqo waselula isandla ngalule sami ngamqhawula sabuzana impilo kodwa nzange nikufundele ukuthi ngifundisa nini ukuthi ukuhlala nabantu kuyinto enjiya akusho ukuthi sengizosonto ekuphakameni mangiqhawula uvukile ukumthuka futhi akuze ukungisiza babu labantu abadala lezi zinto abayidala vela phela madoda mina ngokwami ngabe niyaxolisa kozi imdola lapha nakuyena undunankulu ngoba phela anithunywanga yimina la esontweni yonke into imina ngithi ayimenyezelwe mina nizenzele okweni namhlanje ngokwami ngabe niyoxolisa kulabantu futhi nikiyeko ukuphapha angaze nginifundise ukuphapha nina banini mnene nina abantwana zathu esebuhleni umhlaba wazi nina manje nina mani zehlisa nihudula phansi nitha uthini umhlaba ngicela ke bantwana baNkulunkulu sengivala yeka nolaka ulaka ngeke alikho ikholwa elinolaka hayi mawusenolaka wafanele ukuthandazelwa lehliswe mawuthi unolaka uthi ufake ngibe mhlophe unolaka hayi afanele uthandazelwe uphumelele ikhehla lakini mhlawumbe lalidakwa kakhulu leyisa abantu baselidakiwe liphume kuwena noma silana sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila sizoyilungiselela indlela ubhombela mase sibiza esiyohamba ngayo sizocenta ukhula manje malitshalwa uwena ke uhambaphi sonke la emhlabeni siyidalwe kaNkulunkulu angaba wasekuphameni ake ngenifundisela ngoba nina nidunyelwe uyabona makuzoqala indalo lokuhamba nje wasila uyahlangana nabasekuphameni sihlale office linye noma sihlale eboardroom inye wasethembe ezinhle wasekuphameni wasegenyezini bese kwayithi uhlalwe endendlini eyodwa ezitulweni ezizodwa
ngeke mawufica omunye sesukumile esihlalweni kwahlala omunye athi hayi usukume esihlalweni sabaya kuyenziwa leyo nto. Kodwa baqala lo hambe sikulona namhlanje bayahlangana labantu. Sihlangane nabo. Sakha lolu suku lolu nalomhlangano kaJanuary. Manje nina ke mabe ingcomela. Nani sulwa yini umncoma nani uzimdole. Lithi siyakubongela sisi naManazaretha uhlangothi lwenu ngoba senihambile uNkulunkulu wanihlenga engathi anganiphi ibusiso nathi siyacela ukuthi nisithandazise sisazohamba. Phela ikholwa into oyithandayo uyikholwa umuntu oyithandayo into enhle engenabo ubudlopho. Mawusana ubudlopho usafuna ukuthandazelwa. Nomuntu obhobhothisa into phela le ngasempophomeni. Inkosi busiseni kuzwini.